Abanye emasontweni bajwayele ukuthenga abantu. Athi ngiyakhethe ukubereka abantu. Abanye bayikhandela iy'shosha. Ababekeze abantu babona. Bamgqoka umuntu kanti umuntu uyakwazi ukuyihambela. Benze ukuthi ayitse phakathi kuthama. Afike umfundisi. Hebella. Kalibitso. Igama likaJesu. Kalibitso la Jesu. So abantu bajwayele isishosha sakhe. Kitshwe kwamfela. Manje-ke lo Ona. Angimazi. Hakimotheli. But abantu balapha esontweni yagcwala kakhulu ekhaya kusasa. Angimazi bonke. Bohlake bathile. Uthi awukhulumele nto ukuthi yini into eyenzakale. Kwenzakale namhlanje sending before lo ekhaya. Wakho mama. Enewahamba. Wathi ndana miyabona usonta khona ukuthi ngiyabona nawazi kanje esontweni. La muntu loya wadutshulwa wabulawa kwakususwa isikhumba esidala wafakwa isikhumba esisha. La muntu mkhulu kakhulu emhlabeni. Amen. Wathi hambe khona bengazi umuntu losamhlala ekhaya uthi kunento ayifuna umnikele uthi hambe imali ngo-500 wambe uyinikele akhanti wakunikele usesontweni uma ungasontweni ngithi unikele uzohambe-ke masuthenga lesikhumbana ngasikhandela esisha. Amen. Uzothenga isikhombane lesi. Umkhatho lo. Amen. Hey. Esekhaya. Haleluya. Abosisi uNkulunkulu. Uthi bosho befana. Umthetho inthe inkosi inkosi. Uthi bosho befana. Abosisi. Sure.